Umengameli wamabhinca ongizwe Mchunu usekhuze uGwajo kanye noKing Bhaka. Ungizwe Mchunu uthi uBhaka wrong ngokurekhoda uGwajo mengabe bekhuluma ngoba lokho kuzomenza ukuthi abantu bengasamthembi uma bemshayela ucingo. Ungizwe Mchunu-ke unxuse uGwajo ukuthi makehlise umoya avuke eyithathe eqhubeke ephushe umsebenzi omuhle kwazise alikho isoka elinganasinci la kwaZulu. Ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu ngicela ukuthi uyavelile ikhazi ngicela ucofoze subscribe like uphinde ucomment. Nansi ivideo kwangizwe Mchunu. So into eyenzakala njengamanje uBhaka ngimncomile kwi-previous address ngento enhle ayenzile yokuexpose amaningi hayi ngoba uBhaka naye engenawo amaphutha unawo amaphutha. uBhaka futhi imdala ukuthi uzacila akusho ukuthi akamdala. Ku-wrong ukuthi uBhaka agcina ama-record abantu hayi ningane ngiyayibona ngingane uGwajo agcina ama-record abantu for betrayal. Ku-wrong lokho ngoba angagcina lokho kumlahlekisela ngebantu abazoxhumana naye bexhumane naye ngokusaba noma bemokhe bengabe naliqiniso. Ekubeni njengamanje right now he's doing very well ekuthenini akwazi uku-analyze izinto ayichaze ngendlela accurate, which is very good. Well done Bhaka. Kodwa uGwajo uyingane bengafanele ukuthi hit on hard on him. Ube wrong lapho Bhaka ukugadla amawala uGwajo. Gwajo ungaphili kamandla. Nawe ehlisa umoya ukhule wazi ukuthi sonke sakhula ngenduku ingxenye yempilo futhi siyibonga. Mina bekade ke ngangibakhuza ke labafana ke weBhaka kade ngangibakhuza. Bakhuza ngasese. Nokuzose laba ngiyabakhuza. Ngithi mina yaneliswani ilokho elikuthonayo ko YouTube. Ngusana ukuhamba niba nezikeshi lokuthi ngala la nomfazi womfowethu ngala nenkabe. Kuningi ikeshi ezikhona lapha. Kuningi yakubuka nje enye imkhufa yama TV channel inqaba actor nje wodwa. And manje leyo nto leyo awukwazi ukufurisha abantu. You can't fool people. Yabona. And wrong fanele niyeke la nto leyo. Fanele niyeke nje. Wesike lokwami lokho wama uzosakwazi nje uku-acta isono nje ngakho. Ulungele ke yabe interview yakho interview yabantu emkehlweni.